Hello. Bani? Hayi. Siyamthanda ukukhuluma naye. Siyamthanda. Oh. Nisakhumbula nginitshela ukuthi sibaningi kubaba. Lona usiyamthanda. Uhlala noma wakhe eNtuzuma, kodwa nathi ubuye sivakashele phela kwesinye isikhathi. Siyamthanda. Dlana kahle ungasheshi yezwa, udle nje uyinikeze isikhathi. Siyamthanda. Ufuna ntoni apha ekhaya ekuseni? Oh, into engilethe lana ukuthi benginqena ukuhlala ngedwa ekhaya kanti noma ungishiyile manje bengizozizwa ngibhorekile. Ufuna ungixelele uba suke eNtuzuma wavuka nje ekuseni wa-decide uba mawuze apha singekavuki novuka sivuswa nguwe. See, usiyamthanda ungwale ekhaya. Engafika noma inini uma ngabe efuna. Awuyeke le nto oyenzayo. Hayi wena Mbalenhle, ndithi mandibuze nje, uma kaSiyamthanda udla ngongabikho iintsuku zilandelelana neeveki. Zange ndake ndambona nangemini enye uSiyamthanda evuka ekuseni aze apha ekhaya, sithi sivuswe nguye sisalele. Okay, ngikhuluma iqiniso njengamanje. Bengifuna ukuthi ngihlale nani nomndeni wami ngijabule nami. Ikhona inkinga kanti mengiyifikele ekhaya. Ayikho inkinga Samthanda yazi. Ungafika noma inini. La ekhaya kusekhaya kini. Nathi futhi siyakuthanda ukuhlala nawe. Ungafika nje uzosivakashela uma ngabe ufuna. Sikhona thina for wena. Ungayikhathazi ngoNsika. Enye izinto kufuneke uzijonge wena Mbalenhle, uzibuze ngoba zenzeka apha phambi kwethu. Nsika, asikho isidingo sale nto oyenza njengamanje. Asikho isidingo sayo. Nditsho uba ndim umntu otyabukayo apha ekhaya. Nsika. Ndim umntu othenga igrosari. Kanti ula? Ude ngikubheke. Sishaya umoya. Ah, kuyashisa. Ude ngikufuna. Iy'nsuku ey'fana nalezi senza sibone ukubaluleka komndeni kithi. Ya. Phela umndeni yona nto esisele nayo phela akukho okunye. Yazi kodwa mina ngiyabona ukuthi uNsiki usuka kule nto yaSamthanda. Phela Samthanda naye le ukuthi singamqondi kahle. Ningamqondi kanjani uSamthanda usisi wethu? Into ekumele senze nje ukuthi simamukele, simsupport, hayi lento eniyenzayo. Niyamjaja phela nini. Mina engikushoyo nje ukuthi uNsiki unazo izizathu zakhe. Yazi wena awunakile ukuthi uthatha isayidi likaNsika and uyakhohlwa the bigger picture. Yazi angikholwa ukuthi wena ukhetha ukuthi nje uzibe omunye wethu. USamthanda uyasidinga sisonke. Wena-ke bigger picture. Do you really know Siyamthanda? Akekho omaziyo uSiyamthanda. Ngobani? Ngoba akekho oke wayihlupha ngokumazi. Futhi-ke sisanda kwazana sisonke kumanje. Pho manje yini ezomenza afike manje? Yazi wena ukhulumisa okaNsika-ke njengamanje. Yazi ukhulumisa okaNsika and leyo nto iyadina ngani. Kanti kwenzakalani ngani? Ha. Phela today usuku lwami oluhle and I'm going to conquer the world. Sisi wami lalela, I have a presentation today and ngifuna ukuyishaya engathi uPearl Thusi. Pearl Thusi. Yabo, ngifuna ukukubalekeza that vibe. Yabo. I-energy engako uyithathaphi? Ekuseni nje usune-energy engaka. Angisho ukuthi nginenkinga ne-energy yakho kodwa ekuseni kangaka. And ngikuzwile ubani o-financial management assistant? Da. Wena, obviously because wena uyi-steering salapha eShisanyama and Grill. Ngikufisela inhlanhla kwi-presentation yakho yezwa. Fike ubakhombise lapho ukuthi wena umthembu wangampela. My greatest pleasure, ma'am. Akumina kumele ngabe ngithi pleasure yami. Yeah. Yo, makuwena. Shukela. Kahle ke ngifuna ukuthi sikhulume before nje uzohamba esikoleni. Ngifuna ukuthi sikhulume nje ngento ebalulekile kakhulu. Cela ukuthi ungibekele inkomishi. Miki, ngiyazi ukuthi ukhathazekile kakhulu ngokuthi uPhosha uyabuya. Kodwa ngifuna ukuthi ungayikhathazi, yezwa? Ungayikhathazi uma ngabe ebuya uPhosha lana, kuzomele nje ukuthi simamukele njengomndeni. Ukuthi nje uPhosha ngibuye ngimsabe sometimes. Ungamsabi. Kodwa phela kunenkinga ukuthi umsabe ngoba nawe uyazazi igemegeme zakhe. Kodwa lokho akakudingi njengoba ezobe ebuya naye uyafuna ukuphila impilo eqondile. Kuzomele senze nje ukuthi simeseke, simthande naye usisi wethu. Yezwa? Okay. Yeah, ngeke kube nalutho. If usho nje kanjalo then I have an idea. Ah, Miki. Lalela, lalela. What about sambe siyemvakashela ejele and then like simthengele imbali like sonke nje like ekhaya as a family just to show her ukuthi siyamthanda and we appreciate her. Umbono omuhle and ngiyawuthanda. But kodwa umalume Jerry uyakhumbula ngesikhathi la ukuthi wathini? uPhosha akawathanda ama-visitors. So kumele ukuthi simhloniphe simnikeze i-space sakhe. Fine. Ubokuphi ekuseni ngibhizi ngale wafika uthi uyamthanda. Hawu, khona siyamthanda? Ngiyakutshela ukhona mhlawumbe ulele nje la endlini. Ngoba ufike ekuseni nje kakhulu ngovivi. Ay, Ungambona kuNsika. Wenzeni Bekuthi manje nje lo? akamudle. Insika njalo. Ngamazi. Yazi into siyamthanda ngizombona uma sengibuya. Right now I'm late. Hamba ngazube late. Go. How do I look? Fike uyishaye ke lento le. You look so nice. Awumuhle yezwa. Ha ha, hamba ke. Ngimuhle? Aha. Hamba ke. Okay, bye. Bye. Thina sikaze sambona uPhosha before, kodwa siyezwa ukuthi ubeboshelwe ukugwaza abantu nanokuthi ubuye axajelwe ikhanda kwesinye isikhathi, okuyikhona okwenza ukuthi singenwe amanzi emadolweni uma ngabe sizwa ukuthi ey'nsukwini ey'ngengaka uPhosha uyaphuma ejele. Siyamthanda. Kudla seku-ready. Siyamthanda. Ayibo ntombi. Siyamthanda vuka phela. Ayibo. Siyamthanda. Siyamthanda. Ayibo, siyamthanda. Ngahamba yebo. Uphi ngempela? Siyamthanda lo shiya umlayezo ngibhizi. Siyamthanda lo shiya umlayezo ngibhizi danko. Siyamthanda. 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 Oh, Nkosi yami, yini yini umsindo ekuseni? Yini? Ayibo, uSiyamthanda nomandawo akalahlekile. Kuphela mhlawumbe uphumile uSamthanda uzobuya ngekudala. Manje umsindo wani? Hayi, akalahlekile uSamthanda usaphumile uzobuya. Akekho nje ndawo. Why wenza ngathi into elula nje le? Ungavela nje udedelela kanjalo. Usisi wethu lolahlekile. Uqale nini ungabi nenhliziyo nanje? Hayibo. Hayibo, kahle, Ingena pha inhliziyo ke ntombi usukwenza ihaba. Manje bomemeza Samthanda Samthanda. Shuthi uSamthanda uzowezula njengemana wele la kuthini. Kusiza ngani kumemeza uzobuya nje Samthanda umemezele ngani? Wethulani, uSamthanda ulahlekile kumele abe siyambheka mina nawe. Angazi ukuthi indaba unje. Wena nje wenza ihaba ngingasidingo. Hayi angidingeki nje kule haba likhanda manje kuseni kusa. Angimtholi futhi nasefonini. Yo, ayiza angazi. Mina ngisibonje isidingo sokuthi silo sixa ngento engekho. Samthanda uzobuya. Into engekho, into engekho. Umuntu ulahlekile nozinto engekho. Yebo. Thulani. Uyaqala Samthanda ukuhamba nje la endlini. USamthanda uhlezi evaleleke la. Uyaqala ukuphuma. Wena uyamangala nje uma ubona uSamthanda engekho. USamthanda ulahlekile. Hayi, suka. Yazi Thulani? Yekela. Ngizoyibhekela mina ngokwami. Hayi hamba vele. Uzixine nje umsebenzi. Sinenkinga entsha. Usiyamthanda unyamalele. Kodwa mana ngiyasho nje mangithi si. Empeleni nginenkinga entsha. Ngoba kucacile imina ngedwa nendaba noSiyamthanda la.